So wena bhuti nawe sisi ucabanga ukuthi mhlambe mina ngiyesaba, angesabi, angithukile ngalento engiyenzayo, umsebenzi wami angesabi, angithukile. So ayikho into ezongithusa futhi ngoba mina baba mangidlula emhlabeni ngiyakwela amathongo, angiyi kulo uNkulunkulu omkhonzayo noma lo muntu ombizayo umthandazi. Angilapho mina ngiyakwela amathongo baba mangidlula emhlabeni. So angisabe, angithukile futhi nje angenqeni. Lento engiyenzayo ngiyayenzisisa futhi. Mfowethu mina understand ukuthi wena mawukuthi ukholelwa ukuthi mudlula la uya kuNkulunkulu wakho noma uya kulo muntu ombizayo umthandazi. Pho yini ungavele ungawuhlehlisi nje, ungawuhlehlisa umhlangano wakho omkhulu noNkulunkulu wakho nalendodo oyibizayo. Uvele uhambe namhlanje uthatha intambo uyikhunge noma uyiphonse wena uhambe uyohlangana nalendoda le wena ozohlangana nayo umudlula la emhlabeni. So uyangixaka ngoba uyakusaba ukufa, usaba yonke into nje kodwa ubhizi lekunakele nabantu emhlabeni. Hamba manje ungawuhlehlisa umhlangano omkhulu kanje noNkulunkulu wakho nalendodo oyibizayo. Ngalingi uhlehlise lo umhlangano omkhulu kabi lo. Mina nguwena bengizovele ngihambe namhlanje noma nje ngizama ukuthi ngifonele abantu engibaziyo ngibatshene ukuthi mina nginomhlangano omkhulu noNkulunkulu wami njengamanje sengiyahamba. So bazama ukwenza amalungiselelo. Mfethu awuhlukane namphansi, ungiyeke nje mfethu uphume kumina. Ungangiphazamisi. Nginyanga ngiyalapha, ngiyasebenza, ngisiza abantu. Umsebenzi wami loyo. Angeke uzuphazamiswe uwe. Hlukana nama social media pages wami, hlukana ne WhatsApp yami, hlukana nje nokuleka ungifonela. Musu kuleka ungifonela, ungangifoneli. Angilindele ucingo liphuma kuwena. So ngicela ukuthi uhlukane namphansi, uye ukuleka ukukhuluma ngegama lami kabi. Musu ukufuna udumo ngami. Ngiyacela mfowethu, ngicela uphume nje kimi. Nginomsebenzi omkhulu kabi kufanele ukuthi ngiwenze, hayi wena.